Hallelujah. The reason why I came. So discover ukuthi you have to know who you are. You have to know why you came. So namhlanje I'm being pushed to talk kancane about consistency. It's not enough just to discover who you are, but also you must ukuze kukusebenzele lokho okutholile ngawe ukuthi ubani uyapi. There is an aspect okudinga ukuthi sibuke kancane, a consistent walk of faith noma in faith, a consistent walk. So ke sizobuka kancane iissue ye consistency. Ngesizulu iconsistency igama elichaza ukuthi ukuphikelela. Ukuphikelela. Not just ukuphikelela kuphela, but ukuphikelela ubambe izinga elithize without dropping it. That is consistency. Inconsistency akusiyo inconsistency until le level oyibambile uyibambe without breaking. Noma izimo sezikuchitha ukuthi maintain lesi standard, but inconsistency iyanqaba ukuthi usehlise standard, iyanqaba ukuthi ulehlise izinga, ithi keep it there. Aba driver bayazi makuthiwa nje abajita siyasuka la, we are going to Joburg or Richards Bay, bese siyavuma ukuthi guys sibambu 120 size siyafika, akekho dropayo. It's a test of consistency. So wonke umuntu must was about 5 ila siyahamba emgwaqeni siyasithele entabeni, wonke umuntu uyazi ukuthi sibambe sivumelane ngokuthini 1. So inconsistency it mele sibambu 120 size sifike lapha esiyakhona. Any man who will drive ngo 80 ngo 90 ngo 100 kusho ukuthi lowo muntu inconsistent, akanakho ukuphikelela. So ke ukuphikelela ngisazama ukuchaza nje ngesizulu, ukuphikelela kusho ukubamba izinga elithize isikhathi eside without ukulehlisa lelo zinga. That is consistency. Ake sibuke ngolimi labafundiswa. Inconsistency, it simply means to show a steady and reliable pattern without ukuguquguquka. That is consistency. Hallelujah. Ukutshengisa ini? Ukuma nokwethembeka endleleni kuma systems akho akukho ukuguquguquka, umelapho. Iweather yabanda umile, iyashisa umile, liyaduma umile. That is consistent. Uyabona nje lesi structure siphakathi kwaso. It's one of the things esingabekisa ngaso ukuthi le structure sinjani si consistent, asifani netende lase Soul City nase 7 eclinic. Makuphuma inkonzo le yandlu besiyenze njani wohlo, but lesi yaphuma siyishiye sithi siyabuya ngolwesithathu njani imile, kuyabanda imile, liyana liyaduma injani lendlu. That is consistency. Ukuphikelela, moya ukuphikelela. It is upholding oneself, acting in the same way over time without change. Ukuthatha istance esithize ume ngaso without ukuguqu. If you look at modern day Christian, can we say this generation is consistent? Look at your prayer life. Sometimes the prayer life yakho incika ekutheni what is coming right. Immediately kuba ne shake kwi foundation, your prayer life iyadropa. This means you are not consistent. Oh God, ngaleso sikhathi you are not aware ukuthi uThixo omkhonzayo is a God of consistency.
awuphinde uthi ukuphikelela. Namhlanje soxoxa leyo nje yokuphikelela, phikelela. Sho. Webazalwane, izinto ezinkulu nezinto ezizo affecta ama generations even when thina we are no more. Izinto ezizalwe zakhiwa under the impression of what? Consistency. Jesus was consistent. Sengisho kulo 3 years kwi ministry yakhe before he went to the cross, went to the grave and rise and went to heaven. Lo 3 years nje uJesu mawuzotadisha impilo yakhe eduze uzobona ukuthi he was a man of consistency. One of the reasons why uJesu beka consistent ilento besixoxa kulensuku eyendlule ukuthi he knew who he was. He knew the reason why he came. But ukuze lokho akuzele kuletha izinto ezifanelekile ama beneficiaries ezinto ayezele a benefit kuzo, there was a need for consistency. uJesu mawuzombuka uthwele isiphambano, lithi iBhayibheli uthwele isiphambano akadlile, ushayiwe, ulimele, he's dehydrated, wayengenamandla, ephelile. Balithi iBhayibheli wasithwala isiphambano, wangalenaka ihlazo enqunu, hayi lo faka inabukeni esithombeni sakhe sendle yakini. uJesu onke ama private parts akhe ayehlelo obala nje. He was naked. The whole God naked. Uhloniphisiwe lo lapha esithombeni sakwakho. The real Jesus ebusweni lithi iBhayibheli wayengabonakali. Thank you. Wayengabonakali nokuthi ubani ngoba kwakudumbe ngisho ubuso. Wayenjengomuntu yabona umuntu akuthiwa imoto imshaye kahle. Makuthiwa imshaye kahle umuntu imoto emgwaqeni. Mawusuzombona ufica igwinya lobuso nje esibhedlela. Ehlaza yonke indawo. uJesu wayenjalo. Intshebe le enhle siyibona esithombeni engekho njalo yayilenga ihlephukile. Wayenamehla apinyekile athe because even lo yamqhele wameva babemfake wona wawuno poison, so it affected ama vessels ebusweni bakhe. Wayengabukeki, but the very same man simthola ene attribute yani bazalwane ye consistency. Lithi iBhayibheli wasithwala isiphambano wayewevuka naso. He makubalwa indlela ayewa evuka ngayo mayibalwa kuthiwa he felt 7 times. But after that 7 waphinde wenze njalo wavuka, and uvuka uthwele isiphambano esikhulu uzonyuka intaba. He would have quit right there, but waqhubeka. Kwenzakaleni? Consistency. Nikhona yini bazalwa? I-consistency, ukuphikelela. Yeah, so la emhlabeni wokukholwa senze njani bazalwane? Ngizokusiza nje mahala futhi Thina we focus our energy on the wrong direction. Uke wabona uba consistency kanjani into eneyifuna wena? When yakwazi ukuba consistent emsebenzini, wobe uyazi ukuthi izophela inyanga. Udima ubuka izingane zakho, ubuka whatever, ibuka iba inspiration behind ukuba consistent kwakho. But umzalwane, but mase kuze into enzika uNkulunkulu, you are selective. Uphikelela kulokho kungathi kulula, kulokho obona ukuthi kuzokubiza inani elithize, you excuse yourself. Usuyabona ziningi izono zomuntu okholwayo. Esinye isono esinaso, we lack consistency unto God who is consistent ngawe. We serve God with inconsistency, but the very same God we are serving yena unjani
uyaphikelela. Thina sikhonza uNkulunkulu ngokungaphikeleli, sikhonza uNkulunkulu ophikelelayo. He's a consistent God. Buka nje till today inhliziyo yakho mangathi wabala ukuthi from the time una 1 year till now, ngoba namazinyo eseshoda njengakadlamini nje, inhliziyo yakhe isabhithe kangaki? Can you count? Ishaya ngisho ulele. Sikhuluma into esimple, your heartbeat le pump igazi emzimbeni. Ishaya ngisho unjani bazalwane? Ulele, ishaya uvuka, ishaya usemsebe, ishaya ucasukile, ayikazime. And the day yama wena siyokubeka eGavana ngiyakutshela. But till now injani inhliziyo yakho? Is consistent, lokhu ishayile. Isho ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophikelelayo. Yeah, so uma sikhonza uNkulunkulu ophikelelayo, nathi bekumele sibe nomqondo nomoya wokwenza njani? Wokuphikelela. Sometimes it's not that in abazalwane we are short of a blessing. No, if there are people who are blessed emhlabeni, abantu abayibandla abawumzimba kaKristu. But into esishayayo not to access our blessing, sisashoda ekuphikeleleni. Sithi sesondele sesizofika bese kufika umoya we-inconsistency. Kunomuntu kafikela umtshela ukuthi keep on coming. I see something good. Ashawe consistency. Aze kabili aze kathathu yothi yabona hayi ngizobuya ngibone. Immediately u10 and saying ngizobuya ngibone. I-process isizoqala phansi futhi. Mhla ubuya uthi ake ngizoqhubeka ake ngiphinde ngibone. I-process senze njani? Seyiqala phansi. So usuyabona ukuthi it's not ukuthi asibusisekile, but we are not conscious asiphikelele. Sithi sesi few meters away from accessing isibusiso, umoya wokungaphikeleli usibambe bese siyakhathala. Izwa nje lithi iBhayibheli lithi ningakhathali. Do you not grow weary in doing what is good? Huh? This is a call to consistency. Ningakhathali ukwenza okuhle. Lize lithi ikakhulukazi kwabendlu yokho ningakhathali. Usuyabona ukuthi if faith cannot be effective empilweni yakho uma i-aspect ye-consistency lahlekile. Bazalwane kunezinto that we need to labor kuzo, and one of them is consistency. In your prayer, be consistent. Yeah. Ekhonzeni be what? Be in studying the word, be consistent. Ekuthandeni abazalwane, ekuxoleleni be yonke into that we are commanded to do. iBhayibheli lithi we must be what? We must be consistent. Sibe nokuphikelela. So ekuthiwa ke consistent, it is simply showing a steady and reliable pattern. Ukwenza into eyodwa consistently, so without changing. Phandle kokuguquka. There's a scripture I want us to check. Ke sibuke uNkulunkulu enguNkulunkulu onjani bazalwane? Ophikelelayo. Cela ungiphi incwadi yamaHubo 102. Is it 102 or 103? Let me check. Yes, amaHubo 102. Psalms 102 verse 27. La we are looking at God. Sibuka uNkulunkulu enguNkulunkulu onjani? La sizobuka uNkulunkulu engumphiki, ake sithi sikhonza umphikeleli.
yabo shuthi ingane yakho nje haphu soyibiza ukuthi ubani umphikele ayela magama engane amadanona namayogisipho umkhulu alwa khona washo ukuthi hawu ngeke yizwa nje igama lengane uMandla hawu ngeke ufuna lamagama eDanon amagama eUltramel obani shona yizwa sekagugile lo muntu umkhulu Enzo ugogo Enzo uyabona kube kuthiwa sikholwa makuthiwa nje sibiza idlozi siyakubiza wena idlozi elikhulu Enzo liqhamuka idlozi Enzo so igama lengane mana liphile aliphathi isiprofeto haleluya noma athiwa yilo igama leyo gisiphuke neUltramel kodwa nje libe nesisindo yabona right ake sibukeni la bazalwane but you remain the same and your years will never end umuntu lo ukhuluma noThixo uthi wena uNkulunkulu you are the same awujiki awuguquki neminyaka yakho ayiyukwenze njani ayiyukuphela iminyaka yakho awufunde ngicela uhlehle ku verse 25 there's something I want to see in the beginning you laid the foundations of the earth and the heavens are the work of your izulu liwumsebenzi wani wezandla zakho yes qhubeka awuzwa kuthiwa ke kona lokho okudalile wena Jehova it will perish kuyobhubha kuyophela kodwa wena wenze njani umile you remain yeah they will wear out like a garment like a clothing you will change them and they will be discarded bese ku verse 27 athini ke but you O Lord remain the same and your years will never end isho ukuthi nguThixo ongaguquki yeah he's a God of consistency bazalwane akusiwo yonke success efailile along the way ngoba bekunosathana omkhulu namademoni amaningi amanye ama success afailiswa ukuthi there was no consistency kunamaphupho namhlanje they are sleeping in the graveyard lawo maphupha wabulawanga ukuthi opposition beyiningi sometimes we lacked what is needed which is what bazalwane consistency ukuphikelela if the Lord permits sizoxoxa ensukwini eziqhubekayo ukuthi kwesinye isikhathi inconsistency idalwa yini and how to eliminate it awusipha amaHebheru chapter 13 verse number 8 we are just looking at God as uNkulunkulu ophikelelayo hallelujah kunale ngoma eshoyo lapha kimi glory hallelujah hallelujah sisho nje glory hallelujah oh hallelujah glory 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 hallelujah hallelujah hallelujah
Oh, ake sisho banca. Glory, glory. Glory, glory. Hallelujah. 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 Nayisho ngalendlela engizwa ngayo. Jesus Christ is the same. Yesterday, today, alisho and tomorrow. Leli gamithi forever ligoqa yonke yesterday lichaza ukuthi lento ayoba yiyo kuze kube phakade ube yiyo umhlaba ungakasekelwa. Noma kwenzakalane manje akumshintsha ukuthi ube yiyo. Lento ayiyo ephakadeni ube yizolo namhlanje. He's still the same. So in the Bible, Jesus Christ is the same yesterday and today and when ushintsha kangaka evikini. Namhlanje uvuka ekseni uneconsi. Ntambama ke seyishintshile indaba sezizinhle sesingabathithibele ke thina. Nathithibana nje impilo iqhubeka. Yabona? Ubona ukuthi olomthakathi ke sekukhonto emjabulisile usukuma liqhubeka useshintshile useyajabula. Ake sithi consistency. Inconsistency, it also means to remain steady in the unsteady situations, in the unsteady environments. But when I went njani, you remain. Webazalwane, inconsistency is fundisa ukuthi asishintshi who we are because of situations, because of seasons. Yabona umzalwane oshintsha amabala njenge chameleon. Mele wazi ukuthi you are dealing with a church goer, not a believer. Lo muntu kusadinga ukuthi simema abafundisi senze revival ahlale yedwa la. Kube khona abazofakaza kushunyayo alanda ukuthi akasindiswe. Umzalwane oshintsha akakholwa lo mzalwane. Let me bring it to you. Nje mawushintsha ukholwa. Nje. Tshela lo seduze avele nje umgive waqala nje washintsha. Noma ungathandaza in the name of Jesus say shake usheke akakholwa. Kune clip lapha lo mjida uactor as a president. Bamuza president namhlanje waye walate udayi ngitholi phone call ukuthi unkosikazi ungene engozini yemoto so ushonile asiqhubekeni ke nebusiness yosuku. Wathi esathi uzofunda i-national address yasukuma intatheli yathi manje abantwana aba-right wathi hayi abantwana bebekhona emotweni and akekho phumile asiqhubekeni ke nebusiness yosuku. Though it is far-fetched but would demonstrate lento yani bazalwane ukuthi no matter what happens akushintshi ukuthi there's a mandate I have to do. Mayithi nabazalwane we change. Ingakho sifike sithandaze kahle umthandazo wethu ube iphunga elimnandi. Sithi masiqeda ukuthi amen. Uyazi ukuthi mawuqeda ukuthi amen. Do you know what seals your prayer? It is how you carry yourself after saying amen. So sometimes you can pray a right prayer, umthandazo nembile. But kubo ukuthi I will understand ukuthi what will seal this prayer attitude, mentality yami after saying amen. How I carry myself after saying amen is a seal to my prayer.
Mighty now we change. Nikhona bazalwane. Senze njani? Siyaguquguqu. So lethi iBhayibheli Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Buka nje uJesu lethi iBhayibheli ungumpriest omkhulu. Yeah? Usinxusela njalo. Till now uJesu wathi mayefika ezulwini wangena kuyinkonzo yani bazalwane ye intercession. Till today he doesn't stop interceding for us. But thina ezibandla iphi consistency in prayer? We are not consistent. So there are a few points that I want us to do quickly. Namhlanje ngifisa ukunibambezela. There are a few points that I want us to do quickly and then we pray. Sibuka nje just the attributes, the characters of inconsistency. Point number 1. A consistent walk flow from deeply committed love, relationship to God. Consistent walk. It simply means a flow from a deep committed love relationship towards bazalwane who? Towards God. Usuyabona iconsistency ayikho uma uthando lungekho. Kubiza uthando ukuze kube khona ini ukuphikelela. Buka nje ngeingane zakho, buka uphikelela kanjani izimo mayithinta izingane zakho. You go all out. Ungabamba imisebenzi e2 ngosuku. Ungene uqashwe uthola umsebenzi ozokufaka ekseni ngo8 ukukhiphe ngo4, uphinde uthola omunye ozokufaka ngo7 uphume ngo4 ekseni. Mawuphuma ngo4 ekseni uyothi waqa usuvukile ngo6 uyageza usuya kulomunye. Yini ekwenza ube consistent uyikhandle kangaka? Ingoba kune issue ethinta abantu that you love deeply. So you are willing to commit. So inconsistency is not a consistent walk until it flows from a deeply committed love relation. It's a love walk. It's a love relationship. Now the question will be, do I love God? Inconsistency requires you ukuthi umthande lo hamba naye. Bayazo baba bashadile abahlala nomama ekhaya. Kunezinto ezimdemanda ukuthi abe njani? Abe consistent. Not because of his position as a man, but because of his love for that woman. So ukuphikelela akuphelele uma uthando. So kusho ukuthi uthando yezinye zezinto ezidala ini ukuphikelela kuwe as a believer. Ingakho iBhayibheli malikhuluma ngomuntu lithi usebenzela konke okuhle kwabathandwa uNkulunkulu noma abathanda uNkulunkulu. Abathanda yena. Isho ukuthi this is a love walk. Yeah, so if it's a love walk, there will be consistency. Inconsistency idalwa yini? Uthando. Love. Hallelujah. Ngicela sibuke just few scriptures. Oh Jesus Christ. Ngicela ungipha uDeuteronomy chapter 6 verse 5. Deuteronomy chapter 6 verse 5. Liyashunyayela izwi lenkosi. Hallelujah. Lenziwa kanjani izwi lenkosi? Uyayizwela nawe. Ukuzwa igula lembhala. Izwa kuthiwani lapho? Ngicela ungipha ngesizulu. I believe isizulu soyenza justice la. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho
ngayo yonke inhliziyo yakho. Uyayibona iconsistency izalwa kuphi? Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Lento yokuthi ngayo yonke inhliziyo yakho ichaza ukuthi God must come first. Before your wife, before your kids, before your whatever dream house or dream car, visions in life, wishes, uJehova must take priority. Makuthiwa wothanda uJehova uNkulunkulu wakho, thiwani ngengxenye yenhliziyo yakho, thiwani ngenhliziyo yakho, thiwa ngayo. So this means God must be your number one. Hlalesho njalo uProphet Northwest. Athi God must be your number one. Anything that makes you to choose between God and that thing, it's not up for discussion. In fact, akumele sifike nala siyixoxa ukuthi ukhethani. Ngoba umthanda ngenhliziyo yakho with all of your heart. Love the Lord your God with all of your heart. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Do you love God with all of your heart? That's the question. Yazi ubonakala ngani umthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke? You go all in entweni ethinta umbuso. Uma kubiza ukuthi I have to live uncomfortable for the kingdom to advance, I'm willing to take that spot of it discomfort. So uzofica abazalwane bethi I love you Lord, I adore you Lord, but the question is yini edala discomfort because of the kingdom and you are willing to be discomfort? Angithi uthando akusikho ukusho ukwenza. So the question will be, do I truly love God ngenhliziyo yami yonke? Sekumele uyiphendule wena. And your conscience know the truth. You don't have to convince us. I-conscience yakho iyalazi iqiniso ukuthi ngingomthanda ngempela noNkulunkulu ngenhliziyo yami yonke. Yizwa nangawo wonke emadoda nangawo wonke ibazalwane umphefumulo wakho. Asikhulumeni ke bazalwane, we are a church of the scripture. Umphefumulo uphethe your mind, your will, your emotions. So makuthiwa ke mthande ngomphefumulo wakho wonke, chaza ukuthi ingqondo yakho yonke, ngemizwa yakho yonke, nangentando yakho. Kusho ukuthi makufakwa intando lento isitshela ukuthini, angeke uyifunele okwakho. Angithi intando ithi ngiyakuthanda lokho, angikuthandi lokho. So makuthiwa ke mthande ngentando yakho yonke, kuchaza ukuthi eyakhe intando it cease to exist. Bese kuphakame yakhe. Lapha entandweni it simply means I sacrifice my will for his will. Amen. Samkhumbula uJesu wayenza leyo nto bazalwane. Uma ezwa isisindo lithi iBhayibheli wathi lesi shitshe asindlule. Ukhuluma intando kaJesu asindlule. Wabuye washintsha wathi akungabi intando yami but akube intando. Manje amazwi uJesu he laid down his will. Uyabona noJesu he came to a point where amthanda uNkulunkulu nangomphefumulo wakhe wonke. In short, this is a walk. Yeah, this is a walk, bazalwane. This is a walk. Yizwa nangawo wonke amandla thiwa nje yenze njengalezi zinto zontathu. Love the Lord your God
ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngamandla akho onke, mthanda uNkulunkulu. Izwa nje a simple request, love him. Usuyabona ku Romans 8:28 uchaza ukuthini mayithi kwabamthandayo nababiziwe kwabamthandayo. Abanjani abamthandayo? Abamthanda ngenhliziyo yonke. Abekho selective ukuthi ngizomlalela la, ngeke ngimlalele la, ngizakwenza lokhu, ngeke ngikwenze lokhu. Nezomunye esehlubukile wathi cha phela uThixo wasipha intando. Uma ngingathanda ngithande futhi ngeke ngibulale. Ngathi true. Ase ngithi bye. Shiya kanjani. Namhlanje ukhuluma yedwa etradini. Unuka impongo, ingqakala imnyama ngathi iguzi lasenkomponi. Enongathi kuye uNkulunkulu usiphila intando. Funeka ngibulale ngoba ngifuna. Imina ngizoba nenhliziyo embi nonamaqhubu nobeka izinto. Kanti uyamkhumbuza ukuthi you are reaping your own words. And akusuka uNkulunkulu omenze kanje abazalwane. Intando yakhe. Intando yakhe. uNkulunkulu ngokuyazi ngokuyibuka lento yentanda kuphe yona. Lokho ekulusa ukuthi lentando musu kuyithemba emandleni akho. Awuyibuyise ngiyiluse mina. Yeah. Intando yakho ayibambisane neyami. So that intando yakhe ingakufaka emanyaleni, ingakufaka enkingeni. Yonke lo mbhedesho egameni nje elithi iconsistency iqhamuka from the deep, from the flow of deep love, deep commitment to God, towards God. Awungipha leli verse masinyane. Sesese right bazalwa. Awungipha Mahubo 31 verse number 23. Psalms 31 verse number 23. Nkosi yami, ababonayo siyabonga Nkosi yami. Ake sifundele abangaboni. Mthandeni uJehova nina nonke enimkhonzayo, mthandeni uJehova. Uyabona ukuthi nokumdumisa. Uyabona ukuthi nokumthandaza. But ngale kwakho lokho ifoundation ithi ekuhambeni naye nina nimkhonzayo uJehova menze njani? Mthandeni. Mthandeni uJehova nina nonke enimkhonzayo. Yizwa, uJehova uyabalondoloza abakholekileyo, amphindisele kakhulu ozidlayo. Angithi uyabona why umzalwane uhlala ubizelwa to a position of being humble. Ukuze uThixo engeze ukuphindisela kakhulu. So ethi nasingeni la. Lapha kule sentence lokugcina khona lapha zona. Athi nasingeni. Mawungena la ngicela ukuthi uzomukela uJesu mangiqeda. Thina siphelela la, mthandeni uJehova nina nonke nenze njani? Enimkhonza. uJehova uyabalondoloza abakholekileyo. People of integrity. Uyabalondoloza. That is why you will fear no evil. Ngeke ukusaba okubi ngoba yena unawe. Ungumlondolozi wakho. Ngakukhumbula Mahubo 121 that you have umlondolozi. So ke mthandeni nonke nina enimkhonzayo uJehova menze njani? Mthanda. Bazalwane, uThixo uyathandwa. Mhlamba ke ngiyiphushe kancane. uNkulunkulu is expecting you to love him. uNkulunkulu ulindele ukuthi umthande.
ulindele. Ngicela ungipha, oh God, hallelujah. Ngicela ungipha uJoshua 22 verse number 5. Joshua 22 verse number 5. Sizwe ukuthi uthini. Okay, asifundeni ke bazalwane. Sizame mhlambe nabangabona babonela kude. Lithi iBhayibheli la, qaphelisisani kuphela ukwenza ini imiyalo nemithetho aniyala ngakho uMose inceke kaJehova. Imuphi lo myalo? Ukuba nimthande uJehova uNkulunkulu wenu. Do you love God? You will answer within your spirit. Uyamthanda yini uNkulunkulu? Le question izokuphendula ezintweni eziningi empilweni yakho oyibuza imibuzo ngazo. Do you love God? Nimthanda uJehova uNkulunkulu wenu, nihambe kuzo zonke izindlela zakhe, nigcine imiyalo yakhe, ninamathele kuye. Yizwa ke futhi, nimkhonze ngayo yonke inhliziyo yenu nangawo wonke inibazalwane umphefumulo wenu, nimthande nimkhonze. If we are careful of this, we will see inconsistency kumkhonzeni kwethu Thixo. Yeah, we'll see consistency. Point number 2. Point number 2. Inconsistency izoqala when we understand ukuthi umhlaba nenkazimulo yawo nobuhle bawo it's fading away, uphelelwa isikhathi. Ngoba nje uzoqala ushifta amehlo akho kokuphelayo uwashiftele kokunga. So inconsistency, it simply means having an understanding that the glory of this world fades away and all its splendor, temptations, even afflictions, then you will understand what I have to be consistent with God, not in imfuno ngoba lezi imfuno. Webazalwane, have you noticed ukuthi izinto eziningi people are working hard for? I'm not saying go wrong. We need to work hard. We need to leave something ezoba a monument. There was once a gogo. Her name was this Pecelengwana. This is the monument she left for the family. Even ama generations kuzothi makukhulunywa ngegama lakho kubukwa izinto ezithize. But have you noticed ukuthi izinto eziningi that we are working hard for, long after we are gone, they will be left in ruins, because each generation elandelayo will no longer be relevant to those things. Mawuhamba la enkalweni nokubona nje mangibheka ngapha eGoli, mawubuka enkalweni ubona kwakuyitolo ezinkulu ngobani bani general and trading, namhlanje kumayekeyeke. But mangathi uyavuswa umuntu owayisebenzela lento, they sweated blood. Isizukulwane sakhe siphila manje asazi nokwazi ukuthi umkhulu unesitolo ngapha eStanderton. Kunemize yaqhwiwa yaba yilokhu namhlanje akukho ngisho islate phezulu. Sekuyistand nje kuthiwa siyadayisa uyofika ususirabula. But kwakungeyona irabula babunkosi. Kwake kwaba iachievement kumuntu othize. But long after they are gone, they are hard work. Kono baba babe rich.
behamba ngo-Mercedes. Namhlanje kubona iqhude elingasaphekeki lime phezu kwawo urusile. Uhlezi phezu kwey'tini ngasesibayeni seyinkomo. Uze kuthiwa lo baba ongeke umthinte. Wayenemali. But mawuthi uyabheka izinto ayi-achievile zidliwa umuhlwa, zidliwa imvula. Is it wrong uma lezi zinto? Cha. But understand ukuthi what I'm putting so much effort kukho, i-generation ezovuka emva kwami kungenzeka ibe irrelevant. So ke as much as I can work hard, but i-force enkulu kimi angiyiphushele towards the city that is not built by men but by God. Usho lendle sikuyo. We don't know the future. 2076 kuthiwa kwagcwala imoto la. Futhi uNkulunkulu mase efuna ukutshengisa ukuthi izinto ziyaphela, alishiye le yanqukuqa yekhanda ingathathwa nawo umuntu lapha ibhodi lisale. You know what I'm talking about. So ke i-consistency vela ngoku-understand ukuthi inkazimulo yalelizwe yenze njani, iyandlula, iyaphelelwa isikhathi. Nokukhazimula kwayo, nobucwebecwebe bayo kuyaphela. Ngani uba uyibona ngawe nje? Mawubuka izithombe zakho usena 22 namanje usuna 50 something, uyakusho ukuthi who is this? Ingakho iBhayibheli lithi ubuhle buyini? Buyize nokubukeka, it's deceiving. Yabo? Isho ukuthi it fades away. So as a result ukuthi lezi zinto ziyaphela, we out to commit kulo ongapheliyo elithi iBhayibheli iminyaka yakhe ayinqamuka umiyo njalo. Give me this verse quickly. Ngicela ungipha u2 Corinthians 4 verse 17. 2 Corinthians 4 verse number 17. Sisese right bazalwane? Amen. Sisafunda. Amen. Awuzwa. We toil in the scriptures. We toil in the doctrine. Uyobona ngelinye ilanga ukuthi why lo mfundisi wayevela aziphi isikhathi asifundisa. So ke lithi iBhayibheli ngokuba izwaka bazalwane, ngokuba usizi lwethu olululana olungolomzuzwana luyasisebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo yaphakade, hayi yasemhlabeni ephelayo. Eyasemhlabeni ayimile futhi akuseyaphakade, kodwa yasezulwini ingeyakuphi, ingeyaphakade. So kuthiwa ke lolu size esikulo usizana bazalwane, olululana futhi olwani olwesikhashana. Isho ukuthi nothing remains forever in this world. Nothing bazalwane. Akukho. Yes, verse 18. Nakho yizwa ke kuthiwana, thina esingabheki okubonwayo kodwa okungabonwayo, yizwa, okubonwayo kungokwesikhashana, kepha okungabonwayo kungokwa. Isho ukuthi akukho kumephakade la emhlabeni. Nathi siyibandla laphakade, ngeke sibe phakade la emhlabeni. Sisazohamba lezi quantum lasezulwini. Abanye liyabathatha ngawani. Tabe sombeka uthi hawu inqephu unqephu, hawu kuthiwa yini inqothovu yomzalwane.
Inqotho. Yeah, ikhanqothovu la siyakholwa. In the name of Jesus. Hallelujah. Enkosi yami. Yizwa bazalwane angazi yizwa. Lithi iBhayibheli lithina abazalwane asibheki yokunjani okubonwayo. Kodwa sibheke okungabona. Sibheke okungabona. Ngisho ngotho esinalo esandleni sibheke onjani. Buka nje serious buka le ndawo yonke le building yonke ithengwe ngo300,000. Yabo? Lo mali yabona ungavuka kancane. Ngisho ukuthi ucabanga ibusiness ungavuka. But iyathengwa le ndawo yathengisa isipaka imoto singenela. Lokhu sibuka indoda yeshethi ikhuluma naye. Yabo. Sisazoshona, sisazohamba, sishiye u300,000 gone. But into enza ukuthi le mali iphume, lendlu ikhokhelwe, ingoba noma sikhokha ngokuphathekayo but si inspired by okungabona. Into enza ukuthi ihape ngicabange le project engiyicabangayo. Le ngithema ngicalculate imali edingakalayo ngathi cha wedla mina urishi bo. Uzoyithatha up le mali. Yabo. But angeke ngihlale lento engizoyenza. Yabo. Lokho kuusathane wenhliziyo yami lokuthi ubungakho indlu yakho enhle kabi ngale mali. Ubungakho indlu yakho enhle kabi. Kwaye manje sibuka okungabonwa sibe sisebenza ngokubonwayo. Usuyabona iconsistency idalwa yini? Ngongenaso isambulo ngeke. Uyobona ukuthi uyalahlekelwa. Kumanje kunenye project nje phakathi la endlini ngifuna 36,000. Ade ngihlethe edla mina unemali. Uzoyithatha le mali mfana. Ngoba nokuqaqa ipalela kuRanesha ngeke uyifake le mali efuna. But ngiyakufuna into ngizokwenza egameni lika Jesu nizokubona nizochuma niye phezulu senikubonile. Mamphuthi 36,000 ungenza nje ngaleyo mali. Uyabona ukuthi uyaqala uyabala. Uyabona uzobheka phezulu uthi. But leyo mali izothenga something engeke isebenze every day. Ezosebenza njalo masila. Sizoyishiya sihambe siyoqhubeka nempilo emakhaya. Siphinde sibuye izosebenza. But 36,000 gone. Yindaba sibuka okungabonwa kodwa sikusebenza ngokunjani ngokubonakalayo. Ngiyambongela ongizwayo. Ngiyamnxusela ongangizwa ukuthi inkosi ibe nomusa kuye. 2 Peter chapter 3 verse number 11. Ngiyakutshela mzalwane. Nokho baba uNkosi ngiyake ngisho ngithi umzalwane ozothi umfundisi udla imali angazi makwenze njani ngizomthandazela ukuthi adle iklabishi nje engasalifuni. Ngisho engasalifuni athi uyaphapha useliphethe elikhulu futhi ahlangana lamakhulu ezitola amaklabishi. Ake siboneke. Njengokuba konke kuya kubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Awungiphe ngesingisi. Angicane ngivale fastere bazalwane lesi sigubhu siyangiphazamisa mina. Ngasishaya kakhulu. So ngiright ngaso. Asiye verse number 10. Ngiright ngaso ngasishaya. Izwa, but the day of the Lord will come like a thief. Asikho ke lapha sindlule, it's a story for another day. Izwa, the heavens will disappear with a roar. The elements will be destroyed by the fire.
Makuthiwa the heavens will appear with a roar ngokuduma okukhulu. Kuchaza ukuthi izinkanyezi nenyanga nama-galaxies nakho konke kuzokwenza njani bazalwane? Le inkanyezi nje isazonyamalala. Nikhona? Lama planets abalwayo, i-universe yonke isazokwenza njani? Isazonyamalala. Bese kuthiwa even the elements, makukhulunywa ngama-elements, kukhulunywa ngayo yonke into esemhlabeni. Kungaba izihlahla, ngisho ulwandle uqobo, amatshe, izintaba, izindlu lezi, yonke into eyimaterial isazokwenza njani? Isazonyamalala. Thizo destroywa ngomlilo. And the earth and everything done in it will be laid bare. Ayikho into eyosala. Nikhona bazalwane? It's a sign ukuthi lo mhlaba esikuwo wenze njani? It's passing away. So I'm saying to you, inconsistency, enye into edala inconsistency kuwe ukuqonda ukuthi lo mhlaba esimi kuwo nalempilo esiyiphilayo nalezinto esijahayo azimiyo njalo, kuyandlula. Yes, verse 11, asibuyele ku verse 11. Yizwa, awungipha ngesizulu. Ake ungizame ngesizulu. Nakya. Njengokuba konke kuya kubhidlika kanjalo, kumelwe ukuba thina abazalwane sibe ngabantu abanjani? Ekuhambeni sibe ngabantu abahamba ekungcweleni nasekumesabeni uNkulunkulu. Because lezi zinto zenze njani? Ziyandlula. Point number 3. Inconsistency ifuna ubuke izinto with a transformed mind and attitude towards the challenges and trials. Inconsistency idinga ube nomqondo onjani? Oguquliwe ekubukeni izinselela zempilo nezivivinyo zayo. Ngeke uzube consistent mawukuthi makuvela izimo bese uthi uNkulunkulu akangithandi. Mawehlelwa izilingo ezinhlobonhlobo uthi uJehova akangithandi. Usabuka izimo ngomqondo onjani? Ongaguquliwe. But once waguqulwa umqondo, wabuka ama-challenges nama-trials ngomqondo oguquliwe, uzo understand ukuthi I have to be consistent in what I do. Uma kufika ilingo uzibuka njengethuba le-acceleration. Uyazi mawusu umzalwane, ama-challenges they must fuel you. Ama-challenges anjengomuntu odrivayo uma efaka uaccelerate efaka amafutha, imoto ithi pick up the speed. But if umqondo wakho uguquliwe, anytime you are looking at challenges uzobuka ama-disadvantage. But with umqondo oguquliwe, mawubuka inselela zempilo, ubuka i-opportunity for the grace of God. Ngiphe incwadi kaJakobe chapter 1. It's James ngesizulu, yeah? I mean ngesingisi it's James. Jakobe chapter 1 from verse number 2. So ngizocela ukuthi le chapter yonke, in fact from verse 2 to verse number 18, mawufike ekhaya uyifunde yonke. Bazalwane bami, yizwa, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo anothi kungukuthokoza kodwa. Yabo? Alisho ukuthi emhlanje thola ama promotions. Mhlani qashwe emsebenzini, mhlani thenga imoto. Lithi iBhayibheli kodwa nxa nehlelwa izilingo ngezilingo anothi kungukuthokoza kodwa. Funda verse 3. Nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ini bazalwane? Ukukhuthazela.
So ngizocela ufike uyifunde yonke ke ekhaya. Asiye ku Romans chapter 5 verse number 3. Romans chapter 5 verse number 3.